uNkulunkulu akakulonda kubusise whatever you do empilweni ibe impumelelo. Ube lokuthula, ube nozinzo, ube nenqubekela phambili. Kama kuPastor Uningi, channel New Flick yenza ukubalekile nokufanele. Ngabe ukulike, ukusubscribe kakhulu iba ilunga le channel. Vakashela kama video siwenzayo insuku zonke. Ama video sinawo njengamanje amaphezulu kwe1000 ukuthi impendulo kufanele ukuthi ngeke uhlale ungasitholi oyidingayo. Nokuzola Zoe uthi ke ngibuphe inkomo ngaphandle kwasekhaya. Kodwa engathi kodwa ke ngifuna ukusifaka esibayeni. Kukhona futhi umunye umama okwangifonela naye ngitshela ukuthi ubephuphe inkomo engathi uyayifaka ngaphakathi kwegceke ziyala kodwa agciniwe seyikwazile ukuyifaka ngaphakathi kwegceke esibayeni empeleni. Kuhle uma inkomo zingaphandle kepha usifaka ngaphakathi. Yabona? Kwegceke. Number 1, uma uphuphe inkomo kuwuphawu lobuma zingaphandle kwegceke. Lusho ukuthi idalwa zomuzi azingenile ngaphakathi komuzi. Zingaphandle. 2, uma uphuphe inkomo uphawu lobuma zingaphandle kwegceke. Lusho ukuthi idalwa zomuzi zisazulazula esigangeni ngoba ke zingakabuyisa. Mhlawumbe awukho umsebenzi oke wenziwe esikhathini sedlule ukusibuyisa noma ke wenziwa ziphumile ke ngaba ukuthi mhlawumbe la khaya niyalwa niyaxabana zaphuma zabaleka noma ke kwenziwa okuthile kubuthakathi zaphuma zabangaphandle ke. 3, uma uphupha inkomo kuwuphawu olubumazi ngaphandle kwegceke. Ngasho ukuthi idalwa zomuzi zingaphandle futhi kudingeka nizingeniseke kahle. Shosho lento isho ukuthi ifuna nithatha isinyathelo sokuzingenisa. Yabona, ake sesithi ke kodwa nazi yayiphupha lezi inkomo sithatha njengophawu luhlumazi ngaphandle kwegceke kepha uzingenisa. Yabona, ngaphakathi kwegceke noma ngaphakathi kwesibaya. Lokho kusho ukuthi idalwa zomuzi uzingenise ngempumelelo futhi ke zingenile uma kungukuthi kade usanda kwenza umsebenzi wabadala, umsebenzi wesintu, umsebenzi oqondene nezidalwa zomuzi. Uphawu lelo futhi oluvamile ukuthi lifike la khona ubona uqoqela inkomo ngaphakathi kwegceke noma ngaphakathi kwesibaya. Luvama ukufika kubantu abade kade vele besanda kwenza umsebenzi. Yabona, ukukhomba lo msebenzi bawenze ngempumelelo, lo msebenzi uhambe kahle, idala siwamukele sangena ngaphakathi noma ke singene ngempumelelo. Isuke kuconfirm ukuthi yoba kade niyifaka izingenile, hayi njoba kade nenze lo msebenzi izingenile zazowuthamela lo msebenzi. Uyayibona? So siyabonga ke uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu akakubusise. Siyacela kodwa ukuthi ngana kwethu uyibheke ivideo le, uphinde ubheke namavideo sesenzile esikhathini sendlule. Maningi amavideo siyawenza futhi insuku zonke siyawafaka. Siyacela ukuthi ube ilunga le channel. Siyacela ukuthi uma unawo amandla uphonse isivivaneni nawe kuyokuthokozisa lokho. Be blessed. Yes.